Ninjani? Ni right? Senivurifayive isiqimba. Kodwa bemfuna asho ukuthi zange nazahala kasheke into ngokusivezwa ngakho semsebenzini. Zange nasehaqa igazi limhlophe wazuka zakathanda mfazi kaZulu 3 times. Bengithi soyishale. Ugogo wayemthanda kabi uVusiqimba wayethi ukuba ivesi as London ugogo was 73 or above. Hell, he was the babe untanga. Wawungasamcabangi nje noma ekhanda igiza. Kodwa ekhanda igiza. Ngoba uVusiqimba uRKL wakhe. Wayesho ngathi mangakuthola lokho kufusi ngafele ngikukhone la bese ngithi akaqabulele la. Ukuthi phela kuqala babefihla abazali bethu bengasitshela ukuthi yani ishani isigiza bayikhanda. Babeyikhanda nje. Makukhona abantu abadala la siyazi imfihlo yena ikhanda igiza. Asenzi nje njengani nina nje. Yazi senivele nje niuthwa abafana mina nje ngazi ubaba wakho yeah right. Siyazi. Kulungile ke thina siyavuma ke noma kuthiwa ke kuthiwa kuyalahlwa kwenzwani. But it's a situation. You cannot help but agree that the guys are fucking us up. Yazi ngisho ngathi usuyisithola strategy kukhona onke ama movie he's not that into you whatever they can say whatever they like. You'll never win with this game because it's a man's game because ama rules ashintshwa yibona. Yeah. Khona bonke okhunqala. But not entirely because they own the rules. It's because the rules have been changed so many times. Not the siyehla standard. Hayi onje. Mayisole onje. Oma bethu babengafuna 6 months beshelwa bengaqomi, bengaqabula uqaba kodwa basafuna umshado ungafa. Manje ungafa. Hawu ungafa. Ngoba ngisho usuyathanda ukuthi uzama ukushanga le engela uyahluleka. Yabo uthi nje mina shame ngalokothi nje usheshe ayikho lonto.